there's any love that you wanna show me, better show me now, we don't have much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. Ngicabanga uzophelela. Bhuda lami, yafreza bhuda lami, yafreza machuni tete bhuda lami. Thamela kulona iqale yonke lento le bhuda lami. Have much time. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. All those moments are bringing such a burst in my stomach. I don't want to be in between. I need you to show you, show you. Luxolo kwenzalanda. Awunawe baba, zaphela inkomo esibayeni ukuze mina indodana yakho ngithole imfundo yaphezulu, kodwa baba wazama, wazama, baba wazama, he baba wazama, wazama. Lokhu. Yebo baba, unjani? Usubuyile. Yeah. Bese sikhona kubaba. Ngikhathele. Hey, bafanasi. Kunjani emsebenzini baba? Ayiyeke le. Wafuna amanzi baba, ngikubekele ugeze. Amanzi azoba right kakhulu. Azoba right kakhulu. Mamela mamasi ne ufake nale ya bubble mamasi ne. Mama. Ngicela. Ngoba oh nkosikazi. Hey, niyazi ukuthi Nobuhlungu enhliziyweni yami, inkathazo eqondweni yami, namanje angisazi ngithi Ntwana nami, ngicela ntombi. Ya. I-grand. Everything izoba grand kakhulu uma zonke lezi zinja lezi ezabhudisa abazali bami nazo sezendele kulesithathu. Manje kuthini i-plan yakho manje? Bamba wena. Kusenjani ba? Le ntwana engibhathulile ndoda. Ikuphathulile. Manje wena usambi mncane ngoba udlula lapha mbo. Uzani mina? Noma bakujahala nje. Ha, wena manje phathela into encane kanjena. Uyawume. Abe ngazongishintsha wena. Usuyaba Abaphathi bekasi noma ubani uya. Omunye wabo bambona ngale lokishini lasosizweni. Adenka bonke babloma khona ngale. So, think ukuthi ngingamqondo grand. Kuba ke sibavakashele ke siyobathungatha. Sibone la abajwayele ukuhlala khona, sibone i-spot sabo ukuze kuzoba lula kuthina ukuthi mase sibafuna siqede ngabo. Ya, manje sibabona ngapha. Sasilanga. Ngisho uma kunjalo bafethu ngihamba nani. Ngicela sikhulume encane sakho. Zange ngikwazi ukuthi ngivumele ukuthi uhambe nathi. Ngoba minzi. Ngoba naku mina ngiyintombazane, mhlawumbe ucabanga ukuthi angikwazi ukuyilwela. Cha. Hayi lokho. Lento inomngozi la. Manje angifuni ukuthi ngigcine manje sekuba nento embi eyenzeka kuwena, ngigcine manje mina sengizondwa i-old lady yakho. Uyazi ukuthi ngila ngikhona namhlanje ngenxa ye-old lady yakho. Ningikhulise ngingenabazali la, ngikhulisa njengengane yalo. Angifuni ukuthi manje ngigcine sengizimoshela yonke le nto leyo. Minzi, ngeke kwenzeke lutho kumina. Ngimdala mangaka. Cela ukuyi-stressa ngento engekho, ngiyakwazi Cha, ukuyimela mina. Cha, cha. Ngama-back door, omefrati nondaba abaningi sesiphuma ngamafastela. Ngoba emnyango uqotshwe ngesingidi, sesiphikele okungokwethu, asifikele ikasi lethu. Uyisisa amazemela. Unoxolo. Yebo baba. Uphi umfowenu uNqobani? Eish, angimazi yazi. Yahlupha kodwa lo mfana. Ngicela ungithengele i-airtime la esitolo. Webafana lingashona emini. Webafana lingashona emini. Webafana lingashona emini. Webafana lingashona emini. Akusiyeke menzi. Awusho. Mama ucabanga vele awusesiyibone la ngaphandle izongena vele. Ya. If ingangeni after 1 minute. Cani komele siphume simlandele. Yeah, qondo lo. Ya, sithi nje ukulinda kancane. Sure. Sithini ukulinda kancane. Accept. Ungangiboni. Ngajampisi, ngajampisi. Kuzomele senze ngathi sisixoxela izindaba zethu la. Manje manake ibhatelana. Sure. Usho ukuthi iyona le nyoni le. Ya. Lo mkhancala wenja lo. Wawukhona inkathi kubhodiswa abazali bami. Sekusobala ukuthi iyona le ndawo le. Iyona ndawo abayisebenzisa isikhathi esi. Indaba manje. Indaba zithini? Ubonani bhatelana? Yebo lethule. Sure. Yayikhona inkathi kubhodiswa abazali bami. Sashoda le nyoni le. Abayibiza ngobhosi wabo. Fuck! Shit. Kusemarubhana. Awe. Qalekile. Safuna ukuyobhema. Ngicela makukhona odwadlayo la. Ngiyamtshela ngayo kanye ngithathe isithombe. Khululeka bhatelana. Kumele senze isiqiniseko sokuthi uyena lo mdala esimfunayo. Sure. Ngoba manje sayobhema. Sanibona. Correct. Isikhumba sisiphendula isipha hlangifake iguthi. Yo, hayi mara nani. Vele ungenze ngimambathe Masungitshela ukuthi angizange ifunga ngathi ngiyasanga. Vele ungenze ngimambathe Vele ungenze Queen waseLondon. Silahla amatende. Kitaza phezulu lo. Utrend. Ya, ngitrend ne. Usabuza. Wena udokotela wami. Manginayo ngiyathola ukubili. Sengishoda ngento eyodwa nje manje. Ile. Injection eyinhliziyo yakho. Mangingathola yona ngingaphila ngonaphakade. Mamela Queen. Bengicela ungiphe isikamoya. Ukhuluma ngani? Izinembola zogcina. Echo. Sikubani? Noxolo. Wenzakalani la? Mfethu. Nenzani sisi wami? Noxolo usuyajola wena. Sisi, ake funa utshwala. Bye. Sambe. Sambe. love that you wanna show me. Better show me. Ya. Into okumele siyenze. Kumele silinde. Beqoqane bephelele kuleya ndawo. Emva kwalapho. Siyaqeda baba. Ah. Queen waseLondon. Yebo ma. Queen waseLondon. Ya, ndoda no. La, nawe uyagena. Bangiphethe wena nje, ngihlezi ngitrend mina. Yazi namanje akhona ukuthi ngave ngaqoma nje kalula kanjalo. Ngenzeni nje manje? Ah, uthanda kuphela ngulidiliva ngama-TLP unamandla imphaxo into ozoyilahle mama. Mhlawumbe uyabheda wena. Bafethu, isikhathi siyahamba, kukude la siya khona. Sebenzi baba, asambeni bafethu. Eish, manje uyagena mama, impintshi yami le. Yazi mama ungithinte kabi, yazi mntana kusasekhona lento esibhizi ngayo. Bengicela ukufonela Jambas. Ngomeflati nondaba abaningi sesiphuma ngamafastela ngomemnyango ogqotshwe ngezingidi sesiphikele okungokwethu asifikele ikasi lethu uyisusa amazomela bayiqathile zingozi yona uyisusa amazomela bayiqathile guluva uyisusa amazomela wadibani nengozi yona uyisusa amazomela bayiqathile guluva. Nguwe kuphela uphatha isibhamu, laba abanye abasiphathi. Uma ubambeni uqedile. Phela. Manje ngizonibambela-ke kuleyo ngizobamba. Iqala kanjani iphathi singakafiki? Damn you. Hey manje kwangcola kanjena nje ndoda unesho ukuthi labantu abengibafuna ngizobathola kule address le. Yeah, very nesure. Yeah, okay, tough. Akusungavela. Athi bafana nthembe nsizwa sifuse ethuneni we uZulu kaNdaba uZulu kaMalandela sithi bayede ungangolwandle umkhonto wakhe ohlaba amagagasi sithi bayede uwena wendlovu. Webafana lingashona emini, webafana lingashona emini, webafana lingashona emini, webafana lingashona emini. Yini ngathi unqoba nje lo? Iy'nqotho zakho uhlanganisana nale ndoda ekhohlakele nje. Kaningi madoda. Lento kuzomele senze ngokukhulu ukushesha. Ngabikho umuntu osibonayo. Siphi isipeto vele? Baba wa. Athi bafana nthembe nsizwa sifuse thunele Uzulu athi bafana iyekeni leyo sexoxa sibayeni we isikhumba sisiphendula isipha la ngifake iguthi angifake iguthi bafana ngonibikele emsamo khale njengey'mbuzi simkale njengey'mbuzi thingumzulone kanye insizwe yafo esimbali ayishiya bekhala qoqa konke wongo kwa imbatata sama maha wami beshulami ulubuye ekhaya lusinkomo so Ngivuka mosabona la. Doti moya. Uyakuboya ngathi le nje yenze lento. Sisasa umndeni esila. Leyo nja akumele ikhokhe. Ayiso sinye. Iso ngeso. Gazi negazi. Njengoba sesho. Zizokhokha lezi nja. So manje bhale lami uthini? Sekuphelile vele. Ya, ayidingi nomsebenzi ukuthola ukuthula manje. Khona seLondon. Queen, kwangathi uyakhala nje manje sishiya. Namhlanje washona. Ini? Vox. Eyedwa benoNqobani. Uzulu athi bafana nthembe nsizwa sifuse thunele Lalela sithando sami, lalela. Ngiyaxolisa ngakho konke okwenzakalayo. Ngiyacela, ngicela. Ungakhali, ngicela. Ungakhali. Kuzolunga. Ngicela sithando sami. Ngiyabonga babe. Okay, sithando sami. Zishap manje menzi ndoda. Eba bakhuluma. Ngiyambona lo mdala lo ngimpotisile. Yini fika makhathi kwenzakalani? I-timer lana xo. Yo. Awunawe baba zaphela inkomo esibayeni ukuze mina indodana yakho ngithole imfundo yaphezulu kodwa baba wazama wazama. Ekusesinawane cava ubani ongenayo la. Malume ngicela ungangibulali malume, malume ngiyacela, ngicela ungangibulali malume. Malume ngiphethe isithombe la malume. Sithombe sani? Ngiphethe isithombe sombulali malume, ngicela ungangibulali ngiyacela. Ubulele ba? Isithombe la malume Ubulele nasi malume. bani? Nasi la malume. Ungathi uyamazi lo muntu. Umbulali umenzi malume lo. Lo data, odata nosisi wakho malume. Ngiyacela, ngicela ungangibulali malume. Data nobani? Hayi ngingahlaziya. Zero manje, ubalo mkhufefe lo. Ayi le ntwana ngiyayicava lena. Le ntwana le yabulali. Iyo le nja le. Sicishe. Usathi kumele siyicishe. Ayife. Menzi. Menzi ngayenza njani into enjalo? Noxolo, lalela. Lalela Noxolo. Lalela. Usuka la usuka khona. Uzongikhohlisa. Uthi uyangithanda nje yazi wena usufuna ukubulala ubaba wami. Ukhona omunye olandelayo Benzi. Ngiyasola ngakho konke okwenzakalile. Kepha ngifisa uhlale wazi. Angisoli. Ngikuthanda wena. Bengingazi ukuthi ubaba wakho loya. Ukwenzeni ubaba? Okay, mama, okay. Ngizokuchazela konke. Semncane. Lokhu. Yebo, kunjani? Ubuyile. Mina sesikhona baba. Ngikhathele. Ungathi ngoba Ngiyaphila kunjani? Okay. Kunjani emsebenzini? Ayiyeke le. Awafuna amanzi baba ngikubekele ugeze. Ya hayi nje nje. Amanzi azoba right kakhulu. Azoba right kakhulu. Mamela mamas ne ufake nale ya bubble mamas ne. Ngoba Oh, nkosikazi. Obani la? Ngiyaxolisa, sithando sami. Bengingazi ngampela ukuthi ubaba wakho loya. Bengingazi ngampela ukuthi ubaba wakho loya. Ngiyacela sithando sami, cela ungangibulali. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Manga means. Ubaba ngeke ayenze leyo nto. Uyenzile, oxabhasha. Uyenzile. Namhlanje akunabazali. Baleka Menzi. Hamba. Hamba ungabheki emuva. Oxabhasha, buka. Buka. Ngoba ungobani wakuthola la? Ngeke. Okay, ngiyakuzwa. Uzobulala. Uzobulala Menzi. Okay. Wena sami sobabili siphume siphele kule ndawo lena sami soqala impilo yethu kabusha kwenye indawo. Ngikwazi. Ngikwazi. Mama Menzi nami la. Ngikwazi. Ngikwazi. Ngilozi yezulu la ugogo wengane zami wemama Mthembi osithemba Umenza uva. Uva kanti. Yini manje? Khambani ma. Bafethu, jampile bafethu. Zithi jampile bafethu. Labantu laba sebeyagena ukuthi mina ubhodisa idamane kaNoxolo. So bafethu sikhuluma nje kumanje bafethu labantu laba bathungathana nami bafuna ukungibulala. So bafethu kuzomele niphume ngiphele le ndawo. Nani funi ngokunjalo kuzomele nithathe imithwalo yenu niphume niphele kule ndawo. Cause mabengatholi ukuthi beningisiza ekusiphinseleleni kuzoshuba bafethu. Kuzoshuba bafethu. Kuzoshuba bafethu. Kuzoshuba bafethu. Hey baba uchaza kanjani? Bese bafethu kusona isikhathi lesi sokubuza imibuzo le bafethu. Thina into ekumele senze la. Bafethu. Lingashona emini. Ukithonga manje kuvumela midlozi. Thabile, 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 Thabile. Bacijo kwemkhono yakaZulu. Nginsizwe silishumi ngingedwa ngiyibutho. Hebe Thabile, Thabile. Athi bafana nthembe insizwa sifuse Bafana ngonibikele msamo khale njengembuzi Simkale njengembuzi Thingumsulone kani insizwe If there's any love that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. Ngicabanga uzophelela. Bhuda lami. Yafreza bhuda lami. Yafreza machuni dede bhuda lami. Thamela kulona iqale yonke lento le bhuda lami. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. All those moments are bringing such a rest in my stomach. I don't want to be in between. Kwenzalana. Noxolo. Funani la? Mxolo. Mfowenu, ngibulelani mfana? Noxolo. Kwenzalani? Ngikhetha uthando nje mani. Okay, xhaphaza. Asiduke nezwe. If this ain't enough that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. Eish mara. Hayibo. Hambe kukuphi ekhaya? Hoy. Umama yena wangiwondla kahle umama owayenza uthande mina umama lam ndiyambonga ubaba ngawe mama. Lempilo kalungile, senza ngaphenduka isigqili ma. Thandaze ngakuyaziswa nguwe, ndiyayibonga imizamo ya, ndiyalubonga uthando lwakho we mama. Mamdlunkulu wenhliziyo yami, ngilozi yezulu la, ugogo wengane zami we mama. Mthembi osithembayo, sithandwa senhliziyo yami mama. Umama, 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 lo baba. Uma ngikhala uyazisula inyembezi zami, ndikhathele uwasula amaginqo ami, noma ndibuhlungu uyithoba inhliziyo yami. That's man. Tukwazi man. That's man. Tukwazi. That's man. Tukwazi. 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 Yo, yo, yo. Andile wayenjena. Andile uyaphi? Sekhona ma. Shit. Sis right. Yebo, ngiyathi ngibonga. Limazanga le nje. Shit. Cha, ngimazanga. Sho akuthintanga ndawo. Lutho angithintanga. Ngiyabonga. Yes, na. Ulibangisa ngekuphi? Ngibangisa ngaphansi. Oh, ngaphansi. Phephisa ne. Hey. Hey, space mama. Manje ke usisi wakwaba. Oh, Sindiswa Nsele. Oh, hayi, mina ngumxolane mama wakwaMazibuko. Sanibona ekhaya. Hawu. Mshana, uyaphila kodwa? Eh, lakini ngiyaphila. Nami ngiyaphila ngoba ubona nje njengosheleni. Ayi kukhathala nje. Ayi kufanele ukhathale phela inde le ndlela le. Uhambe kahle kodwa. Angihambe kahle. Ngcono mshana wami, ngicela singene la ngaphakathi sithi ukucheck. Safa ukushisa, mhlawumbe sithole ukuphuka ethunjini noma okuphuzwayo. Hayi bo malume, yazi ngihlala no-Andile endleleni. Usecishe ngibamba inkunzi. Indlela angcole ngayo, ungafunga ukuthi iphara impela. Kwenzakalani ngaye kanti akasahlali la ekhaya? Mshana mina sengidlulile mfowethu. Aselokhu nje kwasho nabazali benu akaphindanga waba right. Usehlale esezikalweni noma ngimlande nje uhlala 3 days bese yeqa. Ngiyacabanga usekhethe yona-ke le mpilo yokuphara. Hayi, shuthi kuzomele ngikhulume naye impela. Ukumzama impela mhlawumbe uyokulalela wena ngoba usisi wakho. Still have the time. Let us have the good times, baby, calm down. Let us have the great times, baby, calm down. Let us have the good times, baby, calm down. You're the one that I love and the one that I need. Let us have the good times, baby. Hey chief, yeah chief man. Ake senze next week le ndaba yaseDubai. Ya le kwelika banana. Eish. Yeah. Ake siyenze next week mfethu please. Siyenze fast lento cause nami khona izinto fanele ngiyihlele yabo. Eish. Le bari le. Yeah. Oh, Sindiso mntana womuntu. Awujabula abakubonayo lapho khona mama, ha. Imasungitshele ukuthi angithandi, angithi hayi bo wesithandwa sami. Ngithanda wena wedwa ubonini. Vele ungenzi mamathe. Andile. Andile. Uvele ungenze ngimamathe baby. Bhuti, ba Wena lona. yimina nje. Awu. Emva kwesikhathi. Ngiyayicelela bakithi. Ngiyacela. Angcono ngisazocabanga. Awu. Washe entweni mama, ngicela nje ungihamba yakho. Ukuthi usacabanga ngibe ngicela. Cela. Awu, adla mina. Awu. Awu ngiyabonga mama. Manje kawutshele mina ubangisephi ntambama nje selishona la. Emampeni ngibheka umfowethu. Mfowenu. Lo iphari lengane. Iphari umfowenu. Indaba ende. Ungaze singamthanga kuphi? Awu, eish, yazi mhlawumbe ngakusiza ngoba khona amaphara ahlala ngala ebridgini. Kodwa-ke ake sihambe mhlawumbe sizomthola. Right, kulungile ngiyabonga. Ake sihambe. Phumula ngokulala, phumula ngokulala. Nasebusuku ngivuswa ngile, nasebusuku ngivuswa ngile. Ihlambe sibongo sami, yazi ihlambe sibongo sami. Nenyembezi ngaphakathi. Andile. Andile. Andile, oh, Andile, oh, Andile, Andile, Andile. Ngizwa ngomakhelwane bethu babakho ebelungile kwanda kwalwa ngabathakathi. Funani na? Sindiso. Ngizakuwe. Ngiyangikhumbula. Ungaqamba ma Sindiso. Ngiqamba amanga Andile. Sicela sibuyele ekhaya. Kungani wangishiya emva kokuthi abazali bethu bangcwatshwe? Andile kwakuphoqa. Kumele ngiqedele iy'fundo zami. Kodwa ngibuyele manje. Singabuyela ekhaya. Hayi, hayi, mina angibuyele ekhaya. Ikhaya alisafani njengekhaya, akuselona ikhaya elifudumele leliyana. Ney'donga zakhona zingikhumbuza abazali bami. Ngiyacela, cela sibuyele ekhaya. Kunzima, Sindiso, kunzima. Andicela sibuyele ekhaya, ngiyacela. Ngiyacela. Bafo, bafo, hey, bafo. Ngithi angisho lapho ebafo ukuthi hayi. Sizawushaya ngomhla ka date isibali ya. Ya bafo nifike niphelele bafo, hayi khululeka sizawushaya impela bafo. Ngiyayithatha le ntokazi. Hayi, hayi, hayi khona manje. Hayi akusekho ukuhlehla, akusekho ukuhlehla. Ya. Hayi kulungileke sibali. Sho bafo. Hey madoda. Hey. Sithandwa sami. Lani. Ntwana ntwana bathini ntwana? Nesho ukuthi vele ufuna ukumshada Ntwana angithi uyamazi uSindiswa ngikuthanda. Nawe uyazi ngikuthanda ntwana. Kodwa ke njengomngani ntwana uyazi ntwana. Ngathi uyazi ukuthi mina ngikuthanda ukudlula lokho. Awu ntwana. Ntwana. Ngabe ngakulahla mina ntwana. Ngabe ngakulahla mina. Lutho ntwana. So ngicela ukubambe lokho ukuthi ngiyakuthanda ntwana futhi angisoze ngikulahle ntwana. Yabo lokho ngena la. Woza la ntwana. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Awu ithi tu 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 awu ithi tu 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 yakhala yathi bhathilo awu ithi tu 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 ithi tu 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 ithi tu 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 yakhala yathi bhathilo awu ithi tu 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 ulelengekho babukengekho yakhala yathi bhathilo ithi tu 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 Sakhile, Ngiyakhalalisela. Ngizwile ukuthi usuzoshada. kuze ngobani lokho? Hhayi, akubalulekanga ukuthi ngizwe ngobani. Into ebalulekile ukuthi ngani ngidwadle ngizwakala yiso. Ngizofuna ingane yami. Ingane yakho? Awunangane wena. Sindisa sona. Asingayenzi le nto. Ngicela ingane yami. Usho yiphi ingane? Usho lo wayiphika mhla uthola ngikhulelwe. Sindisa. Ngiyacela sengikhona. Ngifuna ukuba ingxenye yempilo yengane yami. Ngicela ingane yami Sindiswa iphi? Awunangane wena. Leyo ngane leyo ekaXolani, lo okwazi ukuyinakekela nokuyondla. Angizange. Ngizwile. Uthini? Yabo leyo ngane leyo eyami. Uzoyiletha bese uqhubeka ke nalo mshado yena wakho. Yes. Ukwazi ukukulungela. Sesisa lezo zandla zakho Sindiswa. Ubani-ke wena ozongitshela ukuthi ngenzeni? Efuthe wena manje. Sindiso. Right. Akulimazanga le nje le. Cha. Shosho ukuthi right. Right. Inhle kubala inyoni. Ubala inyoni le. Baba, baba Lino. Linda kuhle mntana. Ma. Sisacela ukuthi sishiye ekamereni zakho umkhulane mali mabhana khona. Okay mama, kulungile. Manje umshana usho ukuthi uXolani akayazi yonke le nto le. Right, alright malume. Sure. Hayi. Mana wowe dade. Awuboni mhlawumbe ukuthi kuzomele umazise lento lokuxolani angaze asitholele yona. Ngoba phela uma engasitholela yona sona ukubhaka. Ngiyasaba mnewethu. Phela umuntu azothi ingane yakhe. Ya phela manje kuzomele umtshele kusase early lento engagazi igcine isilimaza ingane. Zozama. Yacabamile isicuphe ngempela isizobo ngoba laphana kube kuyindumezulu yomshado. Ayibonela emshadweni. Ngengqweni. Angazi mina wenza ukugqokeni. Mina ngiyamthanda imizwa yami. Awu yini? Mansele. Wazomuhle dadewethu. Manje kusho kwesindiso. Usucabangile ukuthi ungitshela nini uxolani iqiniso? Sasala Andile. Ngiyazi kulukhuni dadewethu. Kepha usibali uyadinga ukwazi ukuthi ulinde wakuyona ingane yakhe. Ngiyazi Andile, kodwa ngizombhekela ngoba ngixolani. Okay, lalela. Ngicela ujabulele usuku lwakho namhlanje. Bese ungithembisa ukuthi emva komshado uzozama ukumhlalisa kahle phansi, uzame ukumchazela. Ngiyacabanga uzo-understand. Jabula-ke, uzoba right. Umshado lento. Ntwana, angibona ngishaya ntwana. Yawushaya namhlanje ntwana, angilungise ntwana. Yabo mina nawe, hayi sohlukaniswa kufa ntwana. Khona into emele ngitshele yona. Yini manje? Wangimoshela usuku ntwana. Zawushaya namhlanje. Linda sengane yakho. Uthini? Ngiyakutshela kusengane yakho le ntombi. Lo wami ozala kahle ngangitshela ododwa. Ngizwile bexoxa uSindiso no-Andile. Kahle wena, kahle wena, ngeke. Engayenza kanjani uSindiso lento kumina? Kukho konke lokho esengimenzele khona. Ngahamba-ke baba. Ngithe cha wangimoshela usuku. Kube inhlahla ukuthi hayi hayi ntwana, hayi ntwana. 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 Hayi hayi ntwana, hayi ntwana. Hayi ngeke. Yimuphethe igazi bathi ngishaya umthetho sure. Bhuti singakusiza? Hayi andayi lutho sisi wami. Khona engimlindile. Sindiso. Ngiyamlinda. Ubaba bani lo? Uba Hey fuck man, ngithi khuluma man, angithi Ngixolisa. Bengithi ngikutshela. iqiniso kanti. Ngixolisa nzima wami. Mahlala zimele ngene sakhile njengoba. Wakhetha ungibambisa ijazi Sindiso. Bengisaba. Hey fuck, Bengisaba. awutshelanga manje. Ngitshela ukuthi ujabule ngayo uma uthatha ngikhulelwe. Bengisaba. Konke sengikwenzele khona Sindiso. Ngixolisa. Sasa ngixolisa. Emkhumbini. Hawu, indaba kanti uyasaba yini? No, phela sithando sami bese ngibangele ngoba phela nami ngithi ngiyazi ukuthi ngalanda uQueen waseLondon ngampela ngazi nje ngilande nje yabona noma yini. So yenza kanjani imali? Hayi, azodlala wena usazi manje indlela zethu. Sina khona kwezomela singami ngifuna ukukutshela ukuthi ngikusaba. Nawe indlela ojabule ngayo ngesikhathi uthole ukuthi ngikhulelwe ubungabambeki. Ngiyaxolisa. Njengamanje ngizohamba ngitshela wonke umuntu ukuthi umshado awusekho. Ngiyaxolisa. Sindiswa mama. Ngithi uyazi Mazibuko uyakuthanda. Ngiyazikhona. Ngakho-ke ngicela ukuthi osekudlulile ukukhohlwe. Yezwa. Sibukele kwikusasa lethu ney'ngane zethu. Ngiyangithembisa. Uhlale wazi ukuthi ngiyakithanda yezwa. No more secrets mama. Make a promise. Phela nawe yazi baba iy'ndlela zethu. Awungenza noma yini for umuntu Ibo. Izwile leyo nto? Sithando sami, zobuyela kuwena. Sola ngathi kunesibhamu esiqumayo la ngaphakathi. Ngiyakuthanda yazi. Kanti asafikile la khona futhi wayengithathele ubani? Lalela, lalela. Ngilo muntu esikahle kahle kufuze ngabe kade waqala ukumbiza ngobaba. Ngoyihlo. Yazi. Khululeka ke sesizofika lapho siya khona. Njengamanje. Cela uyeke ke manje ukulokhu ungicefezela. Nya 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 nya. Asambe. Ngizothini makunjena ngizwa ngomakhelwane bethu babakho ebelungile kwanda kwalwa ngabathakathi qina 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 mfana. How, yeah. How, yeah. How, yeah. How, Athi ngayithola leyo mali wathi uzongikhumbula wathi angiboni kade athi kanti uyosibulala dani okanti uyosibulala sithando ngayithola leyo ndawo owazikhunga ngayo nowazibulala ngayo athi why seriously sekhona lezo ndawo owangishiya nazo angisaphila nazo.